Wengane zakwethu ngethemba ukuthi niyaphila kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala khona kule channel qinisekisa uyicinizele subscribe uthola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel. Lo wesifazane wey'ngane zakwethu wazitholela le nkawu isasencane wazikhulisela yena, yazi yena nje kuphela akekho omunye umuntu. Eyi akungithembi yeza. Manje yazi wena kuphela. Uyithola ingakanani? Manje uyayiphakela nje ayihlupho endlini ayingcolisi endlini. Ngiyangcolile. Manje uphela lokunqina dot uyazi ukuthi iyakuphi etoilet kodwa noma ayisange endlini. Ayibaleki. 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 Ayisondele na kancane la. Awuthi ngithi. Oza wena. Hayi.